Namhlanje sikumemulo waKhanyisile Mdleko, and as abantu abasondelene naye siyamjabulela kakhulu ngalolu suku olukhulu kangaka esilaziyo futhi ukuthi belilangazelele kakhulu. Ngimfisela konke okuhle in her life and her future endeavors. Ayi, kuzoba mnandi. Ngithanda ukubonga kakhulu kubo bonke abaphumile ngobuningi babo bezovela bezothanda umcimbi omuhle kangaka. Besisobonga ukuyiphatha kahle kwalesibuko samajongosi. Sibonga impumelelo yakhe, sibonga ukwenza kwakhe okuyinto enhle kakhulu futhi kuthina sonke, ikakhulukazi siwumphakathi nje waseMlazi futhi siyintombi zonkana. Siyabonga kakhulu ke sisi, uqhubeke uziphathe kahle. Lesa kube isiqalo sezinto ezinhle ey'ningi ey'nkulu ezikulandelayo. Ngikufisela konke okuhle, engathi impela futhi ungaphuma ngenkomo eziwu-15 ey'ntombini, ulotsholwe, ube nomuzi omuhle, ube ney'ngane ezinhle, ube ne-career enhle, sitravele sihambe seku-MSC Cruise. I love you, bye. Ngithanda ukubonga kakhulu kubazali bami ngokungigcinela usiko. Ngibonge abangani bami ngokungisaphotha nokuba kanye nami ngalolu suku olukhulu kangaka. Ngiphinde ngibonge nomphakathi ngokuphumelela kwabo. Ngibonge nabantu engisebenza nabo bonke abantu abakwazile ukuthi bathathe isikhathi baphumelele osukwini lanamhlanje. Ngiyabonga kakhulu.